Nkosikazi wami. Baba. Kodwa uyabona ukuthi umfana wethu uyiphethe kahle kanjani. Hayi baba, uyiphethe kahle impela yena Nkosi yami. Ngeke ngize ngingangaze ngalokho. Awubheke nje futhi nalo mfana wamakhelwane ihlazo alishaya abazali bakhe. Umithisa ena 16 years. Hayi mina ngisola abazali. Imkhuba. Abaliqinisanga ibhawudi nkosikazi kona. Nami ngisola lokho. Ngomeni. Ima. Wo wo niyaphi? Anishoni ngempela ngempela niyaphi? Ngiqhamuka senibambele nje kumnandi olavidavi. Niyaphi? Hawu, ngisacela ukubuza baba. Akhona kamzimela la ekhaya. Doti muni lo ngibuza wona. Angithi ngubaba wakho. Uma wakho lo. Cha, phela ngibona ngibuza ukuthi bengabe ngekamero lami uthi ngiyaphi. He. Ekamelweni lentombazane. Ma, nawe baba, ngisafuna ukuyoshaya wani ngale ekamerweni lami. Hayi bo, babazani. Uthi ufuna ukwenzani? Hey. Oye mfana wamjabela. Awuze la. Sithi ukuxoxa la ngaphandle. Woza mfana. Mfana wami, lalela la. Ngiyakubona kahle kahle suqala ukungena kuleli zinga leli yezwa. Awuzame ukuthi uhloniphe. Uma wakho lo ngubaba wakho. Ungangeni nentombazane sinoma kanjani. Akona ediphini lomuzi yezwa. Imali mntanami. Untshobela umthanda ngoba ngokweqiniso noma? Ngiyazi ma ukuthi ngeke uzongikholwa kodwa untshobela yena. Yeah. I really love him. Hayi-ke mntanami. Mina anginankinga. As long nje untshobela ejabulile, umenza nje abe right. Nami ngiyakuthokozela lokho. Kodwa-ke kuningi kusazomele ukwazi la ekhaya. Yazi ma, ayikho into engayijabulela ukudlula lokho. Ngingajabula kakhulu. Hhayi-ke ndodazi yami, musho njalo. Okokuqala kuzomele ukwazi, la ekhaya amanzi siwakhe emfuleni. Futhi lo mfula engiwushoyo ukude. Okwesibili, iy'nkuni sikutheza le phezulu entabeni. Lalela mfana wami. Akukona kampunzi endleleni la ekhaya, yezwa? Yes. Useyingane. Usondliwa yimina wena, yezwa? Ofanele ukwazi kunye. Umazibhebhela. Umazondlela. Ngeke ukuthi usondliwa yimina phinde futhi ngondlane ingane yakho, yezwa? Fakela lokho. Okunye-ke makoti, la ekhaya kunendlu engale. Akungeni nombani, yabo. So kuleyo ndlu leyo kuhlala imfene endala nemfene encane. So njengoba kuyimanje ngizokuthatha sihambe siye khona, ngiyoku-introduce phela ukuze ngiyichazele ukuthi wena osuzophakela uyinakekele if mina ngingekho ungakwazi ukwenza lokho. Jesu! Hayi bo ma, mina ngiphayela iy'mfene. Hayi kanti khululeka mntanami. Ngizokunika nje nabafana abancane, yabo. Uma ukuthi mhlawumbe awunankinga, ngingakunika nabathathu uyohlala nabo kini. Mama. Bazokuprotecta nje. Angifune diholosheke nje mina. Kanti hayi relax mntanami, ungatatazeli. Yabo nje walobo tikoloshe bebaningi kangaka. Eyi bayadla. Angifuqa ngamanga bayadla. La ekhaya nje siyapheka naka u-8. Jesu! Siphekela bona. Engathi ngilokhu. Awusho uthi omakhelwane babuka. Babuka nje omakhelwane. Lento yenza la igcini usungenisa amantombazane. Ayi ayi uyangihlambalaza wena yezwa. Kodwa kunento efanele uyenze. Ubona la icondom. Uzivikele. Yezwa? Hayi, ngiyabonga Thami, ngiyabonga. Hayi, soshaya u-one. Shaye lo one wakho lo. Kodwa-ke phela makoti angeke uze ukwazi konke bandla. Kuningi nje ongakwazi le nyoka. Hayi mama, mama, ungasaqhubeka. Ngiyabonga mina. Sengihembe. Hawu, buya. Sihamba ukunemba ngale. Ngicela uhambe uyonemba iy'mfene zakini notikoloshe laba abagcwele ngale. Hhayi mina.